Emva kwesibusiso isidumbu sikaPapa uFrancis sisuswe eCasa Santa Marta sayiswa eSt. Peter's Square, siholwa oCardinal kukhulekwa ngolimi lwesiLatin. Izinkumbi zabantu ebezingaphandle eSt. Peter's Square zishaye izandla ngesikhathi isidumbu sikaPapa sesizongena emnyango waseSt. Peter's Basilica. NgoNhlaba nyakenye, uPapa wamemezela ukuthi unyaka ka-2025 ungunyaka wethemba ebandleni lamaRoma akatholika. Lokhu-ke wayekusho ngoba umhlaba wonke wawudunguzela kulandela ukuhlasela kobhubhane lwe-COVID-19, kanti amanye amazwe ayebhekene nodungunyane. We came on a parish pilgrimage for the Jubilee Year of Hope. We arrived Monday, and as we put our phones on, as we landed here in Rome, we heard the sad news that Pope Francis had died. I think on our itinerary months ago, we would have had an audience with the Pope today, which obviously we knew wasn't going to happen. We were coming on this trip for the canonization of Carlos Acuti, so our plans have changed, and we feel that it's a God incident that we're here, but sad, but blessed to be here. Izolo ikomkhulu lamaRoma akatholika lidalule ukuthi uPapa udlule emhlabeni emva kokuhlaselwa isifo sohlangothi kanye nokumelwa inhliziyo. Omunye woCardinal uthi kunye kuphela okungenziwa amakholwa manje ukuba akhuleke. I pray, I think, and then I pray. This is the only thing we can do. Ukuze kunikezwe abantu ithuba lokuthi bebone uPapa okugcina, isidumbu sakhe sizohlala eSt. Peter's Basilica kuze kube uLesihlanu ntambama, bese eyafihlwa eSt. Mary Major Basilica ngomgqibelo.